Uthi umhudula ngawo wonke amasonto uhambe naye enkonzweni, kodwa ube naso isibindi sokuqhubeka ayeke akwenzele kwamanyala awenzile. Kodwa futhi angimsoli ngokuthi wenzile. Vele lo ufanelwe yithuna. Hayi bo, kahle wena uzenza ngcono ngami. Mina ngcono, ezami izono zonke ngiyibhadalele futhi ngiyivumile. Hawu, leli bhadi lami bo. Ayibo. Ezinye iy'nsizwa-ke nje gcwele iy'nkungu ebusweni bazo, aziliboni igolide nesiliva. Nkosi yami. Cha, bengithi ngizobheka uPhakamani. Vele iy'ngcingo zami akayibamba, ngazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Cha, unesibindi-ke bo ntombazane. Indoda uyilandela uze ufike kubo. Cha-ke phela Khanyisile, awunakwazi phela ukwenza lokho. Ngeke ufike usole umalo ngokuthi uyakhetha ey'nganeni zakhe. Ebese uqeda uyahamba. Ngabe umana nothe uzala usemncane? Ngabe umana nothe phelelwe umsebenzi? Ngabe uyena Ngoba nakhu-ke wena ungoni phambi kwami ehlakhe. Ngephutha elilodwa nje elincane engalenzayo sekumele ngijeze impilo yami yonke. Khanyisile, ngila nawe njengamanje. Ngikuthembisa uthando lwendlula phakade nolweqiniso oluzwayo futhi nayo enhliziyweni yakho. Lokho nje kukodwa kuyisizathu sokuthi sijabule. Phana, Khanyisile. Ye wena uyifuna indoda yakho? Ufuna indoda yami wena? Ufunani wena la? Ufunani la? Ufuna indoda yami? Indoda yami. Simakwe yakho. Iyahlanya nini? Makhelwane, asixole sibuyele emizini yethu, silungise nje iy'nkinga zemizi yethu, sihlale phansi. Hayi man, sabhi sikhuluma njengomndeni. Kanti yesani isikhimini. Jabulile. Ubulima obungakanani obusebenzile? Kuzo zonke indaba okungakhethwa kuyiphahluka. Ukhethele Jabulile. Ukhethele. Ucabanga ukuthi yonke lento engiyenza ngoba ngithanda? Ucabanga ukuthi kumnandi umndeni wami ngunukela wonke nje. Mphephethe uma uthi awuzazi uyothini la, ngicela ungiphumele ngomnyango. Ubone ukuthi kungcono ukuthi ungifake lona lonke lolubishi. Uyazi kuyimanje ngiqhathe nomkami. Ngiqhathe nezingane zami. Kuyimanje mina ngife ngiphila. Ngilahlwe ngiphila. Nami ngilahlwe ngiphila Mphephetho, futhi angisoli muntu ngalokho. Uyabona nje ngivune ngikutshalile. Iyodwa nje mina into efuna ukungenzela mina Jabulile ukuthi uthole le ndoda. Le enabulala nayo ingane. Ngifuna nigeze igama lami. Okokuqala nje mina ngangazi ukuthi le ngane kabani. Kodwa usuyazi angithi ngikutshelile lonke iqiniso. Wenzeni ngalokho? Khona inyathelo oyithathile? Cha. Awukwazi ukuthi uthathe isinyathelo, ukhetha ukuthi ugcine ngaphakathi lokho kuwena. Kusukela manje-ke ngifuna ukuthi ngilungise impilo yami. Into ozongenzela yona nje wena ngihlanganise noma ngobese. Kusangana ngempela wena. Uzomenzani unkosikazi wami? Emva komzisa ubuhlungu obungaka. Emva kokumwenza kumfaka lolu kule nyakanyaka engaka. Khona kuyimanje unginameko yini lapho phansi? Indaba singaphumelise lapha ngaphandle. Sihambe siyoxoxa lezi ndaba lapha ngaphandle. Ngeke ungathini ukuba lezi ngane khona iy'ngane la endlini ziyasizwa. Wena Phephetha awuyiqondi yonke lento. Uyazi ukuthi uyelahlekile, uyadunyelwa impela. Angisakwazi ukuhamba mina. And uzongisiza ngento eyodwa, into ezokwenza ukuthi ngigcine sengikwazi ukuhamba ukuthi wena kumele ungibizele uMangobese. Khohlwa-ke Jabulile, yahola ngaphandle. Khona umgodlagodla wami ngempahla. Kuyimanje njena mina ngazi ukuthi ngizophuma ngibhekephi. Kuyimanje safuna ukuthi ngibheke indawo lapho ngizofihla khona ikhanda. Lokho nje kukodwa kusho ngokusobala ukuthi mina noMangobese asisaboni ngasobili. Nkosikazi. Gwala ngicela ubuye ekhaya. Ngiyaphuthuma. Hayi bengithi nje Ngithe buye ekhaya. Mfethu, ufunani kumina mfethu? Cela uhlukane nami, please. Akukhanyisile, okahle ukuthi ngisilima. Ngizwile kuthiwa khona endaweni. Cela ukubona abantu kusasa before ngiye emsebenzini. Ngiyacela. Ufunani kumina ngempela Senzo? Senzo wena ungikhohliwe ngalesikhathi ngikudinga ngempela. Wangikhohlwa Senzo nengane yakho. Kaze ngahamba ngayo ufuna amatoho ukhona. Ukhona Senzo. Senzo ngiyakucela. Cela uhlukane nami phansi. Zama uqhubeka phambili nempilo please. Ya. Ngiwenzile amaphutha. Nangendlela engiphathe ngayo futhi ngiyazi. Kodwa wonke umuntu kumele ukuthi enze amaphutha bese eyafunda futhi kuwona. Wangibonisile Khanyisile, nami futhi ngabona. Ingakho nje ngicela ukuthi ungivumele ngikulekelele ekukhuliseni indodana yakho. Ngiyacela. Ini? Mawucabange kwayona leyo ndodana yakhe iyakwazi njengoyise wayo. Leso-ke esinye seyizathu esenza ukuthi ngifuna ukuqeda yonke le nzondo phakathi kwami nawe ukuthi sikwazi ukukhulisa indodana. Ngicela ukubona kusasa, ngiyacela. Khanyisile. Sibebe sentombazane. Usaqhubeka namanje. Phakama ngithi ukhuluma naye. Yona silima manje. Akusiyo uphakamani lo, buyisala le foni. Khethiwe kuphi inkinga yakho? Mina nawe simuzwe kahle uphakamani ukuthi akasakuthandi, usethanda mina. Manje yini inkinga yakho? Uhlulwe ukwamukela lokho wena. Oh, ngamukele mina. Ngamukela ukuthi wena dadewethu ungithathele umuntu ebengithandana naye. Wena ngokwakho ungakwamukela lokho. Khethiwe, wawazi kudala ukuthi ngiyamthanda uphakamani. Kuyikho ukuthi akakaze akusho lokho kumina. Ngokuhamba nje ngiyofuna amatohwane, wena ususala uzihlisa satshanyana. Ayi, sengikhathele ukukhuluma le nto mina. Usungenza noma yini ofuna ukuyenza, Khethiwe. Khathele. Seniyasangana yini? Seniyasangana? Seniyasangana ngempela nengane kaXulu. Seningaze nihubhane nje nibanga ulokho lomfana nje onjengophakama nje kanje. Yazi mina ngifuna ukunitshela iqiniso. Ngifuna ukunitshela iqiniso linjengoba linjalo. Ukuthi nina nobabili nidlala le mithi kagogo lomfana. Akukho luthando la. Hayibo ma. Wena nje ungamanithandayo nohlanya umfana nje ngoba nakho uthi ubanjwe umuthi. Naye ukhanyisile ngeke avike ngokuthi uthathana nale ndoda yami. Bona abangani bami bazothini? Yazi ukuthini? Angivele ngeke washela izitsha. Ngeke ngilalele nina lonikhuluma lento ngikhona mina. Nkosikazi. Yazi ukuthini? Sekuyabhora, kuyacoba. Yazi ngikhathele mina gwala ukubekezela nefishifishane umshado engazelela kwakho. Yazi into ofuna ungicacisele yona ukuthi siya phambili nawe noma siya emuva. Hayi bengithi nkosikazi. Awuzile ukuzokhuluma la wena, uzolalela mina ukuthi ngithini kuwena. Kade kufika uMangidi la ezongibonisa ngendlela engikuthathe ngayo. Nami ngabona ukuthi ngithathe ngamawala. Ngoba ukhombisile ukuthi awulwi nami. Ngoba ukwazile uphuma uhambe nesikhwama uma ngithi hamba. Wakhombisa ukuthi awabona amaphutha akho. Uma uxolela uMangidi-ke, kusho ukuthi nami ngizokuxolela. Hayi nkosikazi ngibonga kakhulu lapho. Ngiyazi nkosikazi ukuthi esikhathini esidlule angibanga busuku. Futhi-ke kuningi engikwenzile kuwena okubi. Neyimfihlo belugwevela kancane kancane. Manje nkosikazi besengifisa ukuthi singavula ipheji elihle siqale kabusha impilo. Kodwa ke nkosikazi ngaphambi kwalokho benginesicelo nje la nesisodwa nkosikazi. Awuvumelekile kumina ukucela. Kodwa kulungile kakhulu. Nkosikazi ngihambile lapha nangaya lapha kujabule. Kubeke kwacaca wathi ukuthi ufisa ukubonana nawe. Kodwa ke inkinga yakhe akasakwazi ukuhamba. Uthe mangasabonane nawe mhlambe engasukuma. Chaza ukuthi wena ususukile. Uhamba waya lapha ubona nojabulile. Kulungile-ke ngoba usuphuma kuyena ujabulile nawe ukhuluma into engiyikhulumayo. Ngijabulisa kabi-ke mina nje ukujabulile engasakwazi ukusukuma phansi ngoba vele ngifuna ukumbona emahlweni ami. Into ofuna uyenze thatha isikhwama esihambe usibeka ngale ekamereni. Nkosikazi. Ngibonile nje nokuthula ukuthi uhlulekile-ke nje namhlanje ukuvuka. Ngempela bekugwaqagwaqa bana loko bebula ekhishini ekuseni intathakusa. Hayi bengemini ngicasulwani. Angithi uthe uya kwi-interview yakhe le in-service training. Nawe uyamazi ukuthi isikhathi usigcina kanjani. Eyi kona phela kubalulekile isikhathi uma usuke emsebenzini. Asithembe ukuthi nalowo msebenzi uzowuthola ngoba phela kuzolanjelwa ikhaya njengoba ngasabuyelanga nje uthongathi. Eh nawe kodwa ma wenza into eyihaba nje uke umsebenzi uzohlala ekhaya. Hayibo, kwafanele ngishiye wena nalezi zinto zakho ozenzayo. Ngishiye ujabulile naye nezakhe. Kumanje angazi ukuthi ngimenze njani ngoba phela anginayo imali yokutetemusana naye mina ngimisa ey'bhedlela emva kwayo yonke lento angenza yona. Hawu uyabona nje uma u-Anjabulile akuyona nje into ongayixaka ngayo. Ulunge right ehlele phansi nje. Futhi mina ngivumelana noLwandle nje methi akathatha amasakana akhe aphuma aphelele ekhaya. Hawu. Kodwa bakithi aphuma ahamba ayephi umuntu vele engakwazi kwakusukuma phansi nokuthula. Yazi mina ngiyaphutha mina. Angihamba. Bye bye. Ngiyakuthanda yazi. Okay. Kodwa bonkosi ngoba ungeke nje ulinde yazi ugcwala kanjani eswidi. Awukahle usithanda sami. Nawe nje ngathi manje kumele size sigibele ukuze sibonane. Ngiyakukhumbula nokuthula. Ngikhumbula nje ukuhlala nje nawe. Sithokoze njengakudala. Nami ngiyakukhumbula bonkosi. Ukuthi manje nawe uyabona-ke izinto ey'njani emndenini yethu kungabhekedana nje akusekho ukuhlala ngokuthula. Ya khona futhi ngiyakubona nami lokho. Kodwa ngisasenalo ithemba ukuthi izinto zizodlula. Uyazi nawe-ke empilweni kuhlezi kunama-ups and downs nje. Ya khona uqinisile umuntu uyidlalela indaba nje. Nayo nje le kusayiyona eyomuntu nesisi esikhulu ngathi uzoteta kusasa. Ubuyazi ukuthi mina ngijabule ngifisa kanjani kube ngabe kunjalo. Cabange nje la endaweni zobe ngibiza ngoba bayasibalulana. Yazi akuzoba lula nje ukucabanga. Phela ukukhulisa ingane kunzima kabi. Yabo njengoba nomanje yeka umsebenzi ehlele ekhaya kuzoba nzima kakhulu. Ya khona nami ngiyakubona lokho. Ubona nje namanje ngisele nalutho sezinto babashintshe izimpahla zami. Ngisalanga nalutho. Angazi-ke zona ezokuphuma kwengane esibhedlela ukuthi ngibe ngiyithathaphi. Eyi, yazi kwesinye isikhathi ngathi ngavele kuvuleke umgodi nje ngingene phakathi. Noma ngihambe ngingaziyo ukuthi ngashonaphi. Hayibo Nokuthula. Cela ungayisho leyo nto. Uma usuhamba usina ngisala mina. Uthi angithini kodwa bonkosi. Yazi abangani bami abaney'ngane abasokolanga njengami. Yazi uma beyiqhenya ngami ekhuluma okuhle kodwa ngami ethi ngizophasa kahle, ngifunde, ngibe udokotela, ngigane indoda eziqumame nemali kodwa mina ngenzeni? Wenza iphutha Nokuthula. Iphutha elilodwa nje. Ukukhulelwa usafunda isikole akuqali ngawe futhi akugcini ngawe. Mina ngisasenethemba ukuthi ama-results akho ka-matric azothi uma ephuma amangazi umuntu osekhuluma nanoma yini abayithandayo. Kanti-ke futhi ubukhona bakhe empilweni yami mina kungifundisa isifundo. Ungivula amehlo. Angiselona la sikhotheni wephara wangithanda nguyena. Nami ngifuna ukuba ubaba oqotho nendoda futhi ozoziqhenya ngayo. Ngobani? Ngoba ngiyakuthanda Nokuthula. Lalela mfana baba. Thatha nansi imali uhambe uyokhona isikole. Ngoba kusakufuna ukuphuma nomama, yazi? Ungalingi nje Senzo. Ayizokwenzeka lento ocabanga ukuthi izokwenzeka. Mina senginomuntu nje engithandana naye manje. Hamba ufunani vele kumina Khanyisile. Ngangikade uhamba ungikhuluma nakubantu uthi mina ngakulaxaza nengane. Manje ngifuna ukuthi nibuyele kumina nona. Manje wena wenzani? Ngenza lokho okufuna inhliziyo yami Senzo. Manje wena usufuna mina ngidansele isiginci sakho. Isho nje wena ukuthi ugcika ukuthi ngithandana noPhakamani nabantu bayakuhleka la ngaphandle. Vele vele kanti mfethu ufunani nje kuPhakamani? Ubonani nje kuleya mfana umkhuphe wesangoma? Yazi ngibonani? Ngibona impatho Senzo. Leyo wena ongenayo. UPhakamani uyangiseka, uyangakha. Unothando, akagabile ngemali njenganawe. Futhi unengqondo, unobudoda, afani nawe. Wenzani Senzo? Wenzani? Iyona-ke lento engishiyela yona. Awusenza ngisakwazi. Ngiyangakhona. Siyasami ngizokubona. Wena kubayisa uze. Kwenze njani ma? Usungimele, hlala phansi. Hayi bo ma. Usemakhosini. Wabo kudiniwe nje kwenzakalani? Hey, usunesilima wena. Untshontsheleni imithi yami. Ntshontshe imithi? Hayi ngiyahlambe uyadideka mina. Uyintshontshile imithi yami la wena. Uyabona-ke, uma ngabe uyaphika ukuthi awuyintshontshanga le mithi wena, ngizothatha umuthi wokuhlanya ngiwufake la ngikubuze ukuthi ubani othathe le mithi. Uzohlanya uhamba utata nemizi yonke le ngiyakutshela. Umuthi wokuhlanya mhlawumbe lo muntu beklina nje wathatha wachitha yonke le nto. Noma ngibona khona into omfakele kakhulu wanganaka. Yini wena? Uyazi ukuthi lo muthi unzima kabi. Owabuyena lo mfana lo omfakele ukuthi unzima kanje. Ngiyaxolisa ma. Sukuma njengamanje unguthathe la ubeke khona. Ngabulala. Ufuna la manje nje. Hamba. Kanti vele ngempela kwenzakalani la? Hawu. Yini kwenze njani mfana? Ngakubona nje ungaphathekile. Ngapha konke kuhamba kahle. Akukho lutho olutheni baba. Ukuthi nokuthula ngimthole la ecingweni la kanti bethe obe sebuye la lezi kazi angivulile ngimhlangabeze. Hayi kanti asikho isidingo sokuyikhathaza ngalokho. Phela isithi kuyagcwala kulamalanga. Futhi ke yazi bengicabanga lapho nami ukuthi ke sithi kukuthengela nje okuyimpahlana. Angithandi phela mangabe usudakisa kanje mfana. Akanti baba mina bengingasenankinga kakhulu nalokho. Phela nje mina ngisoze ukuthi uma ungilalelile wehlisa umoya. Kodwa nawe baba uzobhidliza uqedile umuzi ngalezi mfihlo zakho. Hayi, ngibonge kakhulu mfana ngemizamo yakho. Ngiyazi kulezi zinsuku ezedlule sike sangabona ngasolinye kodwa ke manje sengicabanga ukuthi silivale lelo page sivule elisha futhi ngicela ukuthi sibhale umlando ngalokho. Baba, ngicela ungibheke. Ngicela ungibheke emehlweni, ungithembise ukuthi akukho umama wami ongimtshelile wena. Khanyisile, awukwahle phela, awubambe ucingo, awuvule ucingo lwakho. Yini manje ngiyazi ukuthi lento kayami ukuthi iphethe kabi kodwa manje ngiyakuthembisa ngithanda wena Khanyisile futhi ngiyimisele ukufakazisa lokho ngezenzo. Ngicela ungavumelani bangene phakathi kwami nawe Sokhulu. Ubuye kumina-ke ngothola nomyalezo. Ngidinga usizo lakho. Yabona nje anginaso isikhathi sakho le msangano yakho njengamanje ntombi please. Cha manje ngiyazi ukuthi umngani nolwandle, uyazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Lokhu sele ngiyamzama efonini yakhe angimtholi. Kanti into emele sikhulume ephuthumayo. Lwandle akekho uye ku-interview ye-in-service training yakhe. Angiboni ukuthi engarisk umsebenzi ngale msangano yakho. Ukuthi nje ntombi kayise kumele wamukele ukuthi into uma ingeke yenzeka yizeke iziyenzeka. Ulwandle akakufuni finish. Kanti ngitheni mina? Futhi ungenaphi ukuthi ngithanda ba ongangithandi noma ongithandayo? Uthando aluphoqa ntombi kayise. Yabona uma uthi uyahluleka kwezothando akusho ukuthi iphoqa inhliziyo yomuntu ukuthi idle into engayifuni. Ulwandle kade uyidlisa usatshanyana kuyena akakufuni. Ngiyahluleka mina kwezothando. Tshela mina-ke Dr Love, uphi ukhanyisile wakho? Ngicela ukuthi singamfaki ukhanyisile kule nto. Ngiyakucela. Hey, yazi ukuthi angithandi ukukhuluma. Ukuthi u-useless phakamani. Ukhanyisile nosenze bayapepenyeke emgwaqweni nemoto nengane yabo. Wena-ke ke hlala kuncela ithupha kanje. Uthi ukhanyisile wenzeni? Yebo, uhlala. Ntombi ukhanyisile. Uchama nje ejabulile, yila manzi lokhu wagoqa. Kwahle bojabulile. Sungakhala uzube inkinga ngosuku olulodwa nje ungadlile. Kusabhadla ukudla lapha eziko. Futhi okufanele ukwazi ukuthi uzodla kanye ngosuku futhi uzolala khona la. Ngeke phela thina sinukiselwe wena lapho usudlile ususuthi ungakwazi nokuya etoilet. Uyongifihla kanje kanti kuze kube nini? Abantu babebuza ukuthi iqhubakalani. Uzophendula uthini? Kahle bojabulile. Awuqali phela wena ukunyamalala ebantwini. Yabo nje ukungakwazi ukuhamba induku ikamdala. Ubona ukuthi mina ngeke ngikwazi ukuyiphindiselela ngento eyenze enganeni yakho. Xolisa dadewethu. Ubani loyo? Ngena ngale ngaphambili. Oh, hayi kulungile ngizokuvulela khona la. Kodwa yini mama mina vale mina ngaphi? Hawu. Kanti iqiniso limandla ukuthi ujabulile asawazi ukuhamba. Awu, njengoba ubona nje makhelwane, induku zidla umninizo. Cela ungangibuzi igwala ukuthi kwenze njani. Ngoba kuyimanje sibhizi siyavuna siyavuna sivuna sonke manje kodwa watshala wedwa. Uzongiphendula Khanyisile noma cha? Ngikubuza ukuthi ubufunani emotweni kaSenzo. Nokuthula. Jabulile ngithi ngitshela ukuthi amanga lento eshow man. Jabulile ngitshele man ukuthi amanga lento eshow.